In grade 10 is when most learners lose direction and focus. Just imagine staying and learning for 10 solid years. When you are left with only 2 years, you begin to go astray. To them, a class is a place where somebody comes late and immediately falls asleep. I hope and pray, my beautiful learner, that you are not one of those that do that. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N Isizulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa KukaShaka obhalwe ngu-Izonde. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isakhiwo. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. I would like to acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are valued, appreciated, and loved. I would also like to extend this acknowledgement to our visitors. Please stay here and make this your new home. You will never regret. Khumbuzana nje ngaphambi kokuthi siqalise le essay. Iphepha lombuzo liba nama-bullet amathathu uma ngabe bekubuzwe umbuzo odinga ukuba uphendulwe njenge-essay. Lokhu esithi umbuzo omude. Ibullet lokuqala isingeniso, elesibili umzimba, elesithathu isiphetho. Ngicabanga ukuthi lokho abafundi bayakhumbula. Ake sibone. Uma kubuzwe ngesakhiwo, kuchaza ukuthi ubuzwe ngencwadi yonke. Ake sibhaleke i-essay yethu. Sizobhala isihloko esithi isakhiwo, seqe umuqa, sibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike esiphethweni noma ekugcineni. Uma indaba iseqaleni sithi lokho kuyisethulo. Uma isiphakathi nendawo sithi lokho kungumzimba. Uma isifika ekugcineni isisemaphethelweni sithi lokho yisiphetho. Kwazise isakhiwo sithinta okuthathu. Sithinta isethulo, umzimba nesiphetho. Isethulo sesakhiwo sithinta okuthathu. Sithinta umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Isizinda nesisusa sodweshu. Umzimba wesakhiwo kulombhalo wobuciko othi ukufa KukaShaka uthinta okuthathu. Ukubhebhetheka kodweshu okokuqala, okwesibili Isixakaxaka, okwesithathu Uvuthondaba. Isiphetho salesi sakhiwo siyibohlololo noma siwupholavuthondaba. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo ngequmuqa ngibhale igama elithi umzimba. Lona umzimba we-essay. Isethulo sethula umlingiswa osemqoka esimbiza ngokuthiwa ungummeleli noma singathi yiqhawe. Lo mlingiswa ngqangi yinkosi yakwaZulu, inkosi uShaka. Ubhekene nenkinga yokuthi uyisekazi uMkabayi akasajabule, useyakhononda ngendlela inkosi uShaka ebusa ngayo. uMkabayi ukhononda ngokuthi izintombi nezinsizwa
azisalitholi ithuba lokweshelana ziganane ngoba izinsizwa ziyabuthwa zihambe ziyokulwa zibe ngamabutho, izintombi zisale zithe chithi saka. Usethi kusho ukuthi inkosi uShaka ithi izalukazi namakhehla maziganane ngoba phela manje izintombi seziyimijendevu kanti izinsizwa zona sezitheniwe, zizositholaphi isikhathi sokuyoshela ngoba phela zihlala ziviva empini, zihlale zilwa ngoba inkosi uShaka ihlasela izizwe nezizwana ezimaduze nayo. Kuyenzeka futhi ukuthi kuloku kuhlasela izinsizwa, ngizosho kanjalo, ezingamabutho zisale empini, kusho ukuthi zife zisencane. Isisusa sodweshu ngamazwi omfowabo wenkosi uShaka, umntwana uDingane, athi umbango silo usuka emlotheni. Lesi simo sokukhuluma esiyisaka sichaza ukuthi ukungaboni ngasolinye, ukuhilana, ukuxabana kusuka nje ngobala. Sithi lawa mazwi ayisisusa sodweshu nje ngoba inkosi awayiphathi kahle. Inkosi ize icabanga ukuthi ingenze njani ukuze igudluze laba bantu noma lo muntu oyivukela esiswini njengotshwala onguDingane. Ibisibona ukuthi kuyofanele ukuba uDingane kanye nomhlangana omunye wabafowabo noma ongomunye wabafowabo ibabuthe nabo bahambe baye empini, yilapho bayofike basale khona. Indawo yilapho kukhulunywa khona ngokuthi lapha kusemakhaya. Indawo iphinde ithinte nezakhiwo. Isakhiwo esigqamile kulombhalo wobuciko yisigodlo senkosi uShaka, okuchaza ukuthi le ndaba yenzeka esigodlweni senkosi uShaka. Okwesibili, isizinda sithinta isikhathi. Lesi yisikhathi sasemandulo. Saphila ubabekazi wenkosi uMkabayi nenkosi uShaka uqobo lwayo. Lokho kusitshela ukuthi le ndaba ingumlando. Okwesithathu, isizinda sithinta isimo senhlalo. Isimo senhlalo ubudlelwano phakathi kwabadlali. Uma abadlali bexabana bodwa, siye sithi lobo budlelwano abubuhle, ngakho-ke isimo senhlalo asisihle. Uma abadlali bezwana beyimbumba, siye sithi lobo budlelwano ngobuhle, ngakho-ke isimo senhlalo sihle. Isimo senhlalo siqalisa ngokuba sibi. Ubabekazi wenkosi uShaka uvuka kwesikabhadakazi ebusuku achatahame ahambe aye elawini okuyindawo okuyisakhiwo somntwana uDingane, afike ahebeze noma akhulumele phansi, ahlebe ngoba akafuni ukuzwakala, kwazise kubhungwa udaba olubucayi lwenkosi uShaka, kusatshwa noqayinyanga. Balingani bami nane bafundi, lokhu kuchaza ukuthi sengiqedile ukuxoxa ngesethulo salombhalo wobuciko. Ake siboneke umzimba walombhalo wobuciko. Udweshu
lubhebhetheka ngenkathi uyisekazi wenkosi uShaka nenkosi uShaka bebhekene ngeziqu zamehlo kubangwa indaba kaNonkeneneza. Inkosi ifuna ukubeka uNonkeneneza icala ngaphandle kobufakazi. Ubabekazi wenkosi uthi kungenzeka ukuba uNonkeneneza lona uyazondwa, akulona iqiniso ukuthi kukhona akwenzile. Ngakho-ke kungcono kutholakale ubufakazi obuqinile ngaphambi kokuba ayiswe kwagoqanyawo. Ngenxa yokuba bona bobabili abavumelani, ubabekazi wenkosi usethi umbango usuka emlotheni usephinda amazwi omntwana udingane. Ngokusebenzisa lamagama athi umbango usuka emlotheni, umbhali usebenzise isu lokubikezela, okuchaza ukuthi nangenkathi ekhulunywa ngudingane uqobo lwakhe lamazwi, nalapho umbhali ubesebenzisa isu lokubikezela. Yini isu lokubikezela? Isigameko esandulela okuzokwenzeka. Yikuphi lokho okwakuzokwenzeka? Ukubulawa kwenkosi uShaka. Wazise umntwana udingane usenunuselwe ngobukhosi ngubabekazi wakhe uMkabayi, ngoba ubemnunusela ngokuthi uyena ozothatha ubukhosi. Umntwana udingane uyimbangi. Singakhohlwa ubengahambi yedwa, ubehamba nomntwana umhlangana. Ubabekazi wabo lona ngoba nguyena obaqhathayo, sithi ungumqhathi. Izinkinga zenkosi uShaka ziyaya ziyanda, zibaningi kakhulu, kuvela inkinga phezu kwenye. Lokho sithi kuyisixakaxaka. Umngane wenkosi uShaka umbopha kaSithayi naye usevukela inkosi uShaka esiswini njengotshwala. Naye akayithandi kahle indaba yokuthi izwe liyashakaziswa. Njalo nje amabutho ayaphakwa aye empini. Yazama nokho kuyibonisa inkosi. Kodwa ngoba inkosi bisisithathile isinqumo sayo, umbopha usethi inkosi yinkosi ngami, okuchaza ukuthi inkosi uShaka ingakhohlwa ukuba kufanele ilalele imiyalelo yesizwe sayo, ngoba ibingeke yaba yinkosi isizwe singekho. Fika kwabelungu kwaZulu kuyinkinga enkosini, ngoba bafuna inkosi ibaklayele izwe, ibanike isizinda kube isabelo sabo. Uhlamba-manzi wethiwa yinkosi uShaka ukuthi unguhlamba-manzi. Angithi la sikhuluma ngomlando, noma lokho engikushoyo kungabhaliwe kulombhalo obuciko. Uhlamba-manzi lo igama lakhe nguJakobe. Wafika ezocela indawo yokhosela enkosini uShaka, ngoba abelungu labo ayehamba nabo base bemvukele njengotshwala eswini. Inkosi yambuza ukuthi ufike ngani, washo ukuthi ufike ngomkhumbi. Yathi inkosi wena uyakwazi ukuhlamba emanzini, ngoba phela njengoba sebamvukele eswini njengotshwala olwandle vele wagcine sehlamba. Waze-ke wayofika kwaZulu. Ngenxa yokuthi uhlamba-manzi ubazi isilungu, inkosi yambeka waba ngumtoliki.
okuchaza ukuthi he became the subject of the Zulu kingdom. He was taken and infused into the Zulu culture. Usengumuntu wakwaZulu. Lokuthi abese uma ekhuluma nenkosi uShaka athi ume njalo inkosi yamaZulu, bese kukhombisa uqhekeko phakathi kwakhe nenkosi, sekukhombisa ukuthi yena uselimbuka. Bekazi wenkosi uShaka uMkabayi uvezwe engumlingiswa oyisicaba, akashintsha akaguquki, njalo nje uyachathama aye elawini lomntwana uDingane eyomgqugquzela ukuba agudluze inkosi uShaka, ayisoconge ayise kwaGoqanyawo. Sibona umbhali esebenzisa isu lokujeqeza emuva lapho uMkabayi ekhumbuza uDingane ukuthi njengoba bebekade bebuthwe nebutho lamaqhegu nje, yingoba inkosi iqonde ukuba basale enkundleni, ngoba ukube inkosi bingaqondile lokho ibingabakhipha kanjani nebutho labantu abangesenawo amandla. Kungumsebenzi wogqanyanga ukuba babe namehlo esiphundu, baqaphe. Mangabe kukhona okunuka santungwana, batshela izinduna zenkosi, zona zibikele inkosi. Kodwa kulokhu ugqanyanga uyesaba, uzibona sengathi akanalo igunya lokuba othe abantu boselwa. Uyasaba ukwazisa inkosi uShaka ukuthi uMkabayi akasabuthi quthu ubuthongo, usehlala elawini lomntwana uDingane. Kuyinkinga lokho, ngoba ukube ubengasabanga wahamba wayobika lomhlola awubonayo, inkosi uShaka ibingeke yabulawa. Umbhali usebenzise ukugula kukaJeqa njengesu lokubikezela ukuthi inkosi uShaka izobulawa. uJeqa uyinsila yenkosi, kufanele nakanjani ahlale aseduze kwenkosi. Kodwa ukugula kwakhe kwenza ukuba inkosi imthume. Lokho kusho ukuthi inkosi isisele yodwa, ayisenaye umuntu ongamehlo, oyizindlebe, oyisithunywa, oyiko konke enkosini. Lokho kusala kwayo kodwa kuyibeka engqupheni. Inkosi becomes vulnerable. Yini eyenzeka lapho? Ngenkathi phela uJeqa esabhekele eyotshela uNongo ukuba akayekele ukudelela inkosi, usithathaphi isibindi sokuzenzela umathanda ezweni lenkosi. Inkosi leso sikhathi iselwe yodwa, ayinaye umuntu ongayivikela. Yingaleso sikhathi ke umntwana uDingane noMhlangana kanye nomngane wenkosi uMbopha abathola ithuba lokungena bayohlasela inkosi. Inkosi yayibathumile phela ukuba bahambe bayohlasela uSoshangana, kanti bazojika endleleni babuye bazohlasela inkosi. Kwayona inkosi ngokuhamba, ngiyacabanga umbhala kashonga kanjalo, ngokuhamba kukaJeqa, mhlawumbe inkosi felt all alone, it felt naked. Ngoba umbhali uthi inkosi nayo yagcina isidunguzela, isigula, itubekile emzimbeni. Phela lokho kwase kubikezela ukuthi namuhla ngelamanqamu. Indaba isifike esicongweni
lapho kuqhabuka igoda khona. Ngokwenjwayelo siye sithi ilapho izinkinga zixazululeka khona. Kodwa-ke la kulombhalo wobuciko yilapho izinkinga zigojela inkosi khona. Yilapho inkosi isibulawa. Isiphetho salombhalo wobuciko siwupholavuthondaba noma ibohlololo. Sibona insila yenkosi uJeqe isibuyile, isiyabalisa ngokukhothama kwenkosi uShaka. Yabona uJeqe ukuthi isizwe sakwaZulu silahlekelwe kakhulu. Kuningi inkosi uShaka ekwenzele lesi sizwe. Uma sengiqedile ukwenze njalo, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho ngosonhlamvukazi. Lesi yisiphetho se-essay. Isiphetho se-essay uvo lomfundi. Mfundi, hlala phansi uphethe le-essay. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.